Jacob Zuma viva. Aja. Umkhondo londo wethu. Tata. Salona. Igama lami ngithandwa kaMhlomo. High discipline. High discipline. High discipline. High moral. High moral. Comrades, ngiyaxolisa kakhulu. Ngilapha ku-province as u-deputy organizer. Kodwa mangilamkhondo ngiyi-ground force. Indawo engiyijwayele mangisemkhondo ilapha phakathi. Ningambuki nje bangila ngaphezulu engazathi ngisikhulu asisikhulu nje. Mangisemkhondo umntwana wasemkhondo. So ngiyacela comrades asiphatheni kahle. Kunabaholi la esinabo abangasibe basemkhondo. Bazi umkhondo umphethe kahle. Sicela esiphathe kahle kodwa mama Biru Bomthobisi Vusi Roni Londumisi ngicela ukuthi bene discipline. Akwazi makhobe nikhona kungabi na discipline emkhona. Ukube mina nginalo lethuba ngoba manje ngiseyikhethele ngabe ngapha discipline ngabe ngiyistole makhobe. Sabo. Bengicela ngithatha ithuba ngibekele i-100 u-MPL wethu bamshongwe ngathi saphumile siyambingelela sibingelele i-region yethu deputy chairperson babuKapho sibingelele ilunga esingalo namhlanje la ku-region ngoba lumuntu osifazane uMambusi Mdluli sibingelele i-sub-region yonke babuKhabela sakhuleka kuwena baba wena usiphethe la ekhaya bese uhamba nomama wakwakho okunglobhala uyamosha bese ngithi nezingane zakho zonke lezi eniholayo siyabingelela ngize ngokukhethekileyo kubafundisi Nkosi yami mina ngiyilo mntwana owafundise ukuthi umuntu omdala ukhuluma naye umempo yiko ngoba ngiyabingelela bafundisi phinde ngize ngapha Nkosi yami bengixole singabantu sinamathalente amaningi angafani ngiphinde ngibingelele kakhulu kuba lapho bendabuko Nkosi ngibingelele bakhona abamakhosi ngaphakathi sila sizalwa ezibongweni ezihlukene ukhona bangamakhosi ngaphakathi abanye babo mhlawumbe abazi ngibingelele kakhulu amasotsha asenze umsebenzi omhle kangaka ngokukhethekile siyambakithi ngibingelele ama-ground forces nangibuka khona ngiyathanda nomkhona nonke futhi siyithanda uMbalanga ngaba sikhe emzabalezweni ukuthi uMbalanga siyithanda comrades mina nje ngicela ukuyichaza le ndaba umkhonto wesizwe wathi mawuqala uvela nge-16 December 2023 ngasho ngathi awuNkosi yami lapho seniyivotela ANC kodwa ngivotela ngithi ngokuthi nje ANC uZuma kasekho kodwa kwathi mathiwa nge-16 December sekhona umkhonto wesizwe akholwa ngamasekho nge-15 December mina ngathi ngo-2023 umkhonto wesizwe ngalandela uZuma ngangaba ukuthi uthini nini kuphi ngoba ngiyamazi ukuthi uZuma ulida ngokweqiniso besingahlupheki saphethe uZuma sibene nhlahla kakhulu thina siwumkhondo i-MK yalotshwe umkhondo
Angilindele ukuthi abantu basemkhondo baphoxe uComrade uBabuzuma. Comrades, ngicela nje sihlaleni phansi singasukumi singabangi. Ngibona nabo ngena ukudla. Lokudla wonke umuntu uzothola angasuki la akhona angabanga umsindo. Ukudla kuyahlupha kubangisana umsindo singasakhona ukuqeda iprogram. Lapha emuva Comrade uVusi cela ungigadela lapha emuva abantu bangabanga umsindo. Shenge ukhona lapha emuva. Yenza i-order mfowethu kungabanga umsindo. Sinama-comrades amabili emkhondo namhlanje sihamba phezu kwawo okuwuComrade uTreasure noComrade uMfuqeni. Abayigijimele kakhulu le organization. U2024 suwine ngalawo ma-comrade. Hayi ukuthi lawo ma-comrade be-perfect. Kekho umuntu o-perfect. Kodwa ngokuthanda umkhonto wesizwe nokwazi ivision yomkhonto wesizwe okukhulula umuntu omnyama bawulwela lo mkhonto ngomkhonto wesizwe. That's why sathola i-2/3 majority siwumkhonto kuyo yonke iprovince yeMpumalanga number 1, which means ibase ye-MK isemkhondo around iMpumalanga. Lawo ma-comrade ke bafethu njengoba namhlanje kuyilanga labantu besifazane nje ayengahambi wodwa ayenabo bomama phakathi. Ngithi nje kini bomama halala, bomama halala, halala bomama halala, phathani bomama phathani, khulumani kuzwakale bomama khulumani kuzwakale. Ngithi mina nguthandeka ngimela nami ngiproduct yomama owalwela lo mzabalazo sithi siyawufuna namhlanje sithi sifuna inkululeko yakhona kodwa namhlanje akatholakala. Hayi comrades abadisivutha ukudla obanga umsindo lingamnini okhulumayo nje lingamnini. Yeah. Comrades, siyazwana ne? Siyacela makhumalo gadani lapha. Bathi umngani wami ke kodwa. Gada ke mngani wami. Comrade usikhumbuzo mama lapho sicela nisigadeleni Comrade Thembelihle. Sicela nisigadeleni abomama. uComrade uphilile wala Amsterdam angembonanga. Cela isigadeleni lo mcimbi ungamosheki. Comrades, lapho ngize ngikunombole ngegama lakho sesiweyibuku. Ngicela nisithulisele lo msindo la. Lamaduko wami kancane ngiyacela. Comrade wamaduko cela uma kancane amaduko. Ngiyaqeda manje Comrade uVusi ngilelele. Nikhuluma kanjani nidla kodwa kusami? Eheni. Bomama basemkhondo. Usiphatheni kahle bafowethu. Bobaba basemkhondo cela niphatheni kahle. Musani kuhlaza. Ulinde kuthuleke bese ngiyakhuluma. Comrade Vusi. Siyabonga kakhulu. Ngicela ukuthi sibe sidla sibe silalele. Mhlambe mangibheda kwabanye angibhedi. Ngiyacela asenzeni kanjalo. Siyabonga. Bomama basemkhondo. uComrade uMambuso uyishila indaba enkulu wathi asikeleni uxwayana. Siyacela sikeleni uxwayana. Emagroupini khuluma bomama kakhulu bagxeka abanye abomama.
abobaba makhona bakhuluma kabi ngabanye bomama abakhuzwa. So asibumbaneni thina sihlangane kuqala sibomama sizwaneni kuze nalabo baba bengeke basidelele. Siyacela comrade Mkhondo, lento yama WhatsApp yasilimaza. Lento yama WhatsApp group iyasilimaza kakhulu. Sisesikhathini esibi ke manje sama elections. Njengoba sisesikhathini sama elections, nobani fanele aphume nabantu bakhe bahambe bayovotela umkhonto wesizwe. Mawusu5 ekhaya, phumani nabantu nga2 komakhelwane sihambeni sovotela umkhonto wesizwe. Ngiyacela comrades, ngicela sibingelele ngisho umntwana otetiwe kuze kwazi ukuthi umkhonto wesizwe uyahlonipha. Umkhonto wesizwe awusilutho ngaphandle kwabomama, kodwa thina bomama siyazondana. Ngicela kuqala ngomkhondo sibonele esihle sokuthi abomama basemkhondo bakwazi ukuhlala phansi bakhuluma walungisa umkhondo wabomama. Asikwazi ukuthi sikhulumane kabi kube khona amagama aziswane aphuma komama aya komunye. Asilungiseni ulimi lethu singabomama. Mawuthi fusek nengane encane yakuthatha lokho kukhula lesihlava esibi. So comrades, ngoba siya kuma elections abomama babaluleke kakhulu. Ibona labo baphekela labo baba, mphekele kahle ubaba, umhloniphe ubaba. Uzokhona ukuthatha labangani bakhe ahlala nabo ukuthi asambeni sovotelana umkhonto wesizwe. Jacob Zuma asithumanga sibomama ukuthi sibodelela. Ucela sihloniphe kwasana. Mawuhlonipha iorganization bangayithandela nje ukuthi uyahlonipha lo mntwana loyana, bakuvotele ngenxa yokuthi lo mntwana uyahlonipha. Singakhohlwa ukuthi ngo4 November akuvotelwa uJacob Zuma, kuvotelwa ubuso bomunye umuntu obungaziwa, obaziwe emphakathini wakhe. uJacob Zuma uyayiwinela ngoba uthandwa ngisho isalukwazi nengane ezalwayo for sure iyamazi. Manje all the candidates, nominees, kubalekile ukuthi bayidayise kahle emphakathini. Awukwazi ukutholakala emathaveni sophuza utshwala njalo etafuleni. Awukwazi wena njalo nje utholakala ebafaneni, utholakala emantombazaneni, nigcwele emantombazaneni nabhiyoza. Awukwazi ukutholakala kwizimpi rather than ukuthi utholakala kwizimpi ngoba uyalamula. Awukwazi ukuthuka elinye comrade. Okunye ke mina njengami uthandeka noFirst year. Lo first year wami iwona ekhaya abakhona ukuthi bangifundise yena. Mosaka ukuza nokuthi wena une diploma, une degree, une masters, u doctorate or whatsoever bese uzosigibela emakhanda. Sicela ukuhloniphana. Wonke umuntu emkhontweni ubalekile. President wethu unosabi mangaqamba musathatha imfundo yenu nigibeze emakhanda ethu. Ikhansela alidinga umatric, alidinga idiploma, alidinga idegree, alidinga doctorate. Ikhansela amavolunteers gijima nawe egroundini. Akungathi ke wena ungasekho ukuba yinomini kungahambanga kahle bese ucekele elinye comrade lakho phansi. Ngeke sibe amakhansela sonke, asiqondeni lo, ngeke. Kodwa mangabe usupporta lo muntu oyikhansela, ushuthi lapha kamasipala kushintshe ngoba sekwanele. Angithi. So iMK iyamvela uyisho omunye umuntu. Ngicela nathi sikufunde lokho ukuvela uyisho omunye umuntu. Comrades, umsebenzi wenu ukugijima egroundini
hayi ukuthi awubonakali, siyawubona nonke futhi siyawubona, nibalekile nonke ngokuhlukana kwenu. Ningaphatheki kabuhlungu ukuthi nangifonela ningitholi, ngisenda ama WhatsApp ningitholi, kodwa ngilenzi iphutha ngiyabuya. Ngiyacela comrades, awukho umuzi okungaxatshwana kuwona, sibomuzo wodwa. Kodwa makuxatshweni buyani hlaleni phansi silungiseni. Ingazi indaba zethu zibonwa abanye abantu. Lo masipala lo mina ngokwami nguthandela. Ngiyacela bafethu, makuthi siyawuthatha, abekho abantu ababalekile njengebantu bomphakathi. Kuze izinto zingeze ukuba ngale ndlela eziyizo, fanele yonke into ibe transparent. Awethu, by the way, masipala fanele sikwazi lo. Fanele sazi ukuthi kungena malini kwamasipala. Bangasitsheli amanga, ngoba lama ngabo sinawo amaphepha okuprove cause amaphepha abawafihlanga kumagazethi wethu. Yonke into ngoba enye into exabanisa abantu kakhulu la ilokubonakala kwamathenda ukuthi atholwa umndeni owodwa. So MKP leyo nto leyo fanele iphele. Uyabona nje nganibalela ngoba nilwa kangaka ngendaba zamakhansela ukuthi ubani ozoba ikhansela, ubani ufuna ukuba yini. Ukukhansela kusase yilevel yokuqala. Kunama departments esikhuluma ngawo la a-under masipala adinga ama services enu. Youth mantombazane usho njalo relate wathi kunabo sesi like that. Kunama departments adinga ama services mama. So asiyekeni ukubanga ilevel yokuqala, ama levels manje ngasaqhubeka. Lemsebenzi sukumani isikhe yayidinga ukuthi ube nesikolo. Isikhe icela nje umuntu akubambe ngesandla uhambe uyokwenza isikhe uzokhona na ukuyifunela amathuba omsebenzi. Uyiza ukuthi kunjani ufuna umsebenzi. Akunamuntu ozothola umsebenzi ehleli phansi la. Fanele sukuma umuntu ayofunela umsebenzi. Hayi ukuthi ngoba nakuyihlobo sathandeka sozothola umsebenzi ngeke. Comrades, asiqondeni indaba yokuthi kwamasipala mangenwa lapho umambuso ushilo wathi angeke sisebenze sonke ngasiqhatshwa sonke. Asiqondeni lento ukuthi okay, makuthi mina nginayi qualification ethizeni edingakalayo, yini engingakwenza kuze nami ngikhumulise i-economy yala ekhaya. Uyabona indaba yogesi namanzi, ukube nje baba transparent basho ukuthi sayenza ibudget sayithumela la ithunyelwa khona, kodwa ibudget yethu ya exceed le mali esiyitholayo nemali engenayo kwamasipala ayilingani le mali yebudget. Ngaba yikho lento sazi ukuthi ke yini edinga ukulungiswa egesini, kubo wonke umphakathi wazi ukuthi yini edinga ukulungiswa ngokogesi eludinga imali engaka, and then imali engaka sicabanga ukuthi sizoyisosa kuphi siwumasipala. Angicabanga ngabe umsindo wogesi ukhona. Indaba yamanzi nayo kuyafana ukuthi nazi izinto esiwumasipala esiyidingayo, sicabanga u1 no2 no3 ukuthi siyilungise, kodwa imali esinayo imali engaka, so imali eshoda imali engaka, and then basho ukuthi siyenza imizamo yokusosa ama-funds. If lawo ma-funds asefikile ba-disclose futhi kini bayeke lokuthatha ama-contractors angaphandle. Kunama institution la sineyimayini kakhulu. 1 sineyimayini eMkhondo, sinamahlathi eMkhondo, umkhondo urish. Sihlulwa yini ke Nkosi yami siwumkhondo ke nathi sibe ne-institution yokufundisa imishini. Kungaloku kufika abantu bokufika le ngaphandle abafika nezimayini, izimayini mayifika la zithatha abantu la abafunde la Mkhondo. Niyabona yini ukuthi imisebenzi eminingi ukuthi thina siyiboni, silindele ukuthi sonke siyongena kamasipala, ngeke kwenzeke. Comrades, ngicela masifike emakhaya sicabange lento, uyibuze wena ukuthi ikahle kahle yini mina engifuna ukuyenza. Ufuna ukuqhashwa noma ufuna ukuqhasha abantu uvula amathuba emisebenzi?
bomama niyakwazi ukuthunga indaba engathunga irigara MK yasemkondo amathuba emsebenzi maningi kakhulu ukuthi nina niyala ukusebenzisa umqondo Bodola mama umsindo comrades umsindo ngicela masiphuma nge4 November noma siphuma la namhlanje sihambe seshumayela ivangeli lomkhonto wesizwe sicela siyovotela umkhonto wesizwe kunendaba ke ethi umkhonto has been infiltrated comrade umlungu ushilo le many political parties azama ukuthenga abaphathi bethu bazama ukukhoza division emkhondo ezinye zezinto niyobona ngathi sinenkani kanti yilabo abazama ukungena phakathi kwethu siwumkhondo emkhondo bazama ukuthi sidayise ngalomkhondo umsindo comrades lapha eminyango ekudleni umsindo comrades umsindo sicela ukuthula umsindo lapha eminyango siyacela tu amasotsha ethu comrade Thomas Sotsha cela isithulisele umsindo lapha ekudleni eminyango Kele duke sokuthatha umkhonto siubeke on the next level emkhonto. Ucomrade uZuma uthe ngenixoxela ukuthi ulinde umkhonto udeliver iMK on a silver platter enkandla. Siwumkhonto ez senza ngo2024. Kunabantu kabasuka laba gijime baya kuComrade uZuma bafika bamxoxela manga ngathi bathi thina sithengiwe ANC ngama agents ANC, which is not true. Sekukaningi ngempela inkulumo ziphuma kodwa siyathula ukuthi thina kuthiwa sidayisa ngomkhonto kanti cha akukho njalo. Sekukashiyo kwathiwa mina kunemali engiyithatha komunye umama engengimusho ngegama ngithi ngenza ama programs kanti ngenzela loyo mama loyo ukuthi azoba neposition enhle emkhontweni ayikho leyo. Okunye ngicela ukucacisa. Amen nangugogo lapha uyadayisa izigqoko ngicela nithenge nali ithuba lomsebenzi nimthengele ugogo please siyacela. Siyabonga. Comrades nazo ke ugogo uyadayisa lapha yana. Engicela ukunazisa kona ningama comrades asemkhondo ngama ground forces asemkhondo. Asikaze thina sithole uxhaso from ku province, from a national, from a region. Sayizabalazela thina emkhondo. 2 njengoba nibona nonke nihleli la akunamali ngisho yodwa ephuma ku province, ephuma ku national, ephuma ku region. Imali yasemkhondo le. Sicele osomabhizinisi basemkhondo ukuthi basilekelele. Singakwatiswa into engekho, i-information sithole ngorong ngoba ufuna ungcolisa igama lomunye umuntu. Siyayizamela le kibe nigqokile azange sinikezwe i-province, national noma i-region. Ikibe sizamele zona emkhondo. Baye bathi ngiyaphapha ke mina. Ngichome kakhulu ngomkhondo ngithi mina umkhondo wethu ni busy nebangikipa nibanga ukuthi kunjanjani material thina ngoba siyawuthanda umkhonto siyaphuma seground sofuna ama funds. So nje wanila lama transport enihamba ngawo akusiyo organization nama transport womuntu osponsile. Ngicela nihambe nobatshela abantu ukuthi akunamali edliwe emkhontweni. Asinayo imali thina ezakithi emkhondo. Yabona le mali eyeza sabonga nje lo 475 rand ku first registration. Leyo mali eyiphuma ku province u400 nale ikipe ezu5 enayithola phewat ngoba abanye kuthiwa bathola ikipe ezu100 azikho lezo.
lezo 5 wekipa sayithola ku province. Namanje kule registration yangesonto nangomgqibelo imali yokuqala efikile sayithola kosomabhizinisi bethu thina MK. AS2 sase sayithola ku national. Manje ngithi ngimcacisele bafethu ukuthi yonke lemsebenzi esenze eMkhondo yenziwa ngamandla ama-comrade alamkhondo. Akekho umuntu othatha ama-handouts from ku-province. Angithi sifuna uMkhondo uwine. So ningithukelani nithi ngidla imali ekubeni ngizamela nina. Ngiyanicela comrade, asiyekeni le ndaba yokuthi sidla imali. Akunamali esidlayo. Mangidla imali ngithi leyo take away uzoyithatha apho wena. So siyacela kunale perspective ukuthi sidle imali eMkhondo ayikho leyo nto leyo. Okunye ama-comrades aphuma la eMkhondweni aya kumanye ama-political parties ayiphumela wona ngokuthanda kwawo. Ilungelo lakhe naye ukuthi ayiphumele. Ubonile ukuthi kuyashisa eMkhondweni makuthi kade enenhloso thizeni ubonile ukuthi eMkhondweni akulula. So ngicela ukuthi ningabi demoralized comrades. Umuntu uyihambele asikho isidingo sokuthi uthathe lezo ithombe zalowo muntu lezo uyihambise ku province. Masingathi thina sibhala ireport ngalowo muntu loyo uzohlazeka ngoba uzama ukuhlaza uMkhondo kanti uyihlaza wena. Siyacela tu please comrades. La sifuna amasotsha ngempela. Azizele la kuzogcwalisa izisu zethu. Sifuna impilo yomuntu omnyama ukuthi ishintshe. Siyacela bafowethu asibekezeleni sifase ibhande kodwa impumelelo soyibona ngomkhonto wesizwe ngelinye ilanga. Ngiyacela nje comrade ukuthi siphathane kahle bomama bomkhonto. Ngicela ukuthi abantu benu babambe ngesandla nibafundise inhlonipho. Nami makukhona la ngibhede khona ningithathe ningihlalise phansi ningitshela ukuthi thande kubhedelana lana ningilungise. Egcineni kwakho konke angisimina umuntu wale phezulu ku province ngahanjiswa yini la Mkhondo. Mase ngibheda ngiyodilizwa yini futhi eMkhondo anginankinga. Noma iprovince ngangidiliza ngizobuya futhi ngizosebenzela uMkhondo on the ground. I don't care position angizalelwanga kuyo ngazalelwa ekhaya. Akuna position into esibangisa kangaka ama position. Yes yawabanga ama position. Asiyekeni ukubanga ama position. Position ayizele kumuntu. Position ayizele ngomsebenzi wakhe umuntu. Siyacela bafethu asiyekeleni ukubanga ama position. Sila sikhona namhlanje indaba zokubanga ama position. Okunye iANC icampaign ngalomgwaqo. Campaign ngale mgwaqo because imali ama taxpayers leyana just that ukuthi bona basemandleni akusimali ANC. Ukubuthi wena bathi bazokufaka lapha emgwaqeni uvotele iANC. Ilungelo lakho ukuthi usebenze lapha. Nayami imali ye tax ikhona kuleyo mali le. Akusimali yabo. Imali ka government. It's just that nje uANC usabambisiwe ukuthi asiphathele lo Mkhondo. Ake simkhipheni ke Nkosi yami lo ANC wethu omubi kangaka bese uthanda kodwa wasimosha sabona ikhaya elisha. Siyacela ke comrades asinamali asikwazi ukwenza izithembiso ezinkulu okwamanje because asinayo imali. Yonke into esiyenza ama programs senza ngemali yethu. Asinawo 10,000 okunikeza iwadi thina ngoba siseyinhlangano entsha encane. Cela nisibekezelele sizowuthatha lo Mkhondo nisibekezelele nisibone ukuthi mase siwuphethe lo Mkhondo sigijima nawo kangakanani sebantwini na. Siyacela nisinikeze ithuba. Nicela nabasemakhaya ukuthi cela nisinikeze ithuba siwumkhonto wesizwe. Sicela ukwenza ushintsho umuntu omnyama kumpilo yomuntu omnyama. Siyacela kakhulu comrades. Bomama ngithi ngiyanithanda nonke ama comrades on the ground forces. Siyabonga kakhulu.